Nakani okwaphezulu. Kuzoba iminithi. Uma ucinwe ukuya endlini encane ibambe uzophuma manje. Uma sifunda leli lizwi ebusuku bazali bami kufika umbuzo owodwa ukuthi ukhona yini. Alibongwe igama lenkosi. Uma navuswa noKristu nakani okwaphezulu uthi umbuzo wami ukhona yini osethi ngikhathele ukungalali ebusuku ukhona yini osethi ngikhathele iselfoni yami alibonke igama lenkosi into yami isekutheni yinye kuphela abazalwane kuningi osukwenzile noma iningi indlela osuyihambile kodwa ebusuku akulaleki alibonke igama lenkosi ziningi izinamba ezikwiselfoni yakho kodwa ebusuku akulaleki kodwa uma wavuswa noKristu kushiye konke kodwa unake okwaphezulu alibongwe igama lenkosi zikhona izinto ezinhle kuthina sangabantu abasha alibongwe igama lenkosi ezisihlupha nsuku zonke nasebusuku kodwa lithi ilizwe ebusuku ngoba wena wawuvuswa noKristu nako kwaphezulu ushiye konke alibongwe igama lenkosi kuningi esikuzwayo nasemsakazweni athi umuntu ngifuna ukuconfess emndenini wami ngahamba ngawela ibhoda ngiyofuna into wathi umuntu engiyothatha kuyena into umhlatshelo uma wakho alibonge igama lenkosi kodwa uma wavuswa noKristu uyeke konke ukuhlupheka komhlaba unako kwaphezulu amen.